Senkezweni. Jabulani Khumalo ehamba nomfowabo ehamba nensizwe yomngane wabo bebejwayele ukuze ekhaya bezoxoxa nje politiki. Kwakhona nenye insizwa isini ngabatshela ngathi bafana bakithi angithi ngalonkathi unyaka usuzophela sengithi manje angikwazi ukuyorejista sengithatha isinqumo sokuthi ngakha umbutho manje omusha umkhonto wesizwe unezizathu esengayichaza kaningi kodwa angikwazi ukuyoyibhalisela mina ngoba ngeke ngabhalisa laba bakagogo bazokwazi bayobiza base-America babiza base yonke indawo le kuthiwa kabulawe ngaxoxa nabo ngathi niyayizwa madoda bathi siyayizwa ngase ngizocela wena ngoba umdadlana kulaba banye kube wena uyorejista le party umkhonto wesizwe party ngoba ngifuna bangawunaki i-underground ke le party yakhe bangawunaki benzela ukuthi mabebona yini yona le baqhubekele kuze kudlule kunento le ileli phepha ebhalwayo leli izinto ikasela obathi gazette okuye kube yilona elikhishwayo uma ukhala kufanele ukuthi uyothi ubani lobhalela kwigazette bathi noma belibona bethi ukuthiwa ubani Jabulani Khumalo kwenziwa yimina sikhulume savumelana naye ukuthi sokwenza kanjalo hayi kwakuhle ngayiqhubela ngathula nje bathi ukuthi kwilunguzo ubani yena lo kuthiwa hayi uKhumalo wafika wazobika wathi bayabuza ukuthi ubani ngathi thula nje ungakhulumi ngithula nje uma bekuphoqa usho ukuthi hayi mina ngibhalisele mina Khumalo whatever that only uma sebehlupha wotshela ukuthi no ugedle ehlekisa Zuma wangithuma okwamanje ithula nje thula uThixo kusingisho lapho uma sesifikile ke endaweni awu eyiphethe kahle kanjani umuntu wabantu ngaleyo nkathi uqoqa indawo ebika njalo nje sekwenzeke nje yahamba nomfowabo yanele kwavela ukuthi nansi ivelile lento iyacaca kunomuntu okuthiwa sebeyambhekisisa kwase kuhamba abantu ngixoxela indaba acabanga ukuthi angiyazi thema isivelile wakhona abantu ukuthi ukhetho seluseduze manje kanti uZuma la ngasho ngathi lo